Okay, sinesibalo esikanjeyana ke. Kumele wazi ukuthi uma unesibalo esikanjeya awusikhiphi singakalungi ngendlela ukuthi uma ulokhu uqhubeka naso until sibe kule simo sokuthi uyakhona ukusiderive. Njengoba sikanjeya asikhona ukuderive, kumele uqale usisolve. Unento kanjeya kumele uqale leyanto leyana ilungise kahle ukuze izoba right, ibe sesimeni right ukuthi ungayiderive, because mise kanjeya ngeke ukhona ukuyiderive. Shuthi uyazi ngokwazi kwakho ukuthi uma unika into kanjalo leyanto iyafana, root x equal to square root of x equal to bani, x all over exponent 1 all over 2. So no 2x cubed la minus square root of x all over x. Okay, uyazi vele leyanto le iyalingana nobani no x exponent 1 over 2. So nento kanje. Shuthi wena awuyikhip lento le until izibe right ukuthi ungayiderive. Lokhu uthe. Then so nento kanje 2x cubed minus uyazi shilo lapha ukuthi lokhu kuyalingana nalokhu. Shuthi kuzoba bani x 1 all over 2. And then sino x nezansi. X nezansi. Yeah. Okay. Ubase silento kanjeyana sesokwenza njani? So distributor i-denominator kulo nalo. Kanjani singasho ukuthi dx 2x cubed all over x minus x 1 all over 2 all over x. Spell brackets, I'm a square brackets. And then sesinento kanjeyana, according to ama laws of exponents siyakhona ukuwelisa lo x lo aye phezulu, sikhona futhi nokuwelisa lo x lo aye phezulu. Sivunwa ukuthi the bases are the same, futhi singakwazi ukuyiwelisa iye phezulu, but ngokwawelisa lama denominator lawo kuzoshintsha ama sign ama exponents awo. Siyazi vele la ukuthi sino 1 but akaveli, siyazi la ukuthi sino 1 kodwa akaveli. Lema siqhubeka la futhi sesingasho ukuthi equal to dx square bracket 2x cubed futhi multiply by bani x minus 1 minus x 1 all over 2 multiplied by x minus 1. Okay, sesinento kanjeyana ke. Njengoba ngishilo ukuthi lamanang lawo ama laws of exponent ayasivuna ukuthi singakhona ukuthatha le denominator la siyinyuse phezulu, but kuzo affecteka exponent yakhona ishintshe ibe positive la, but mise yaphezulu izoba negative. According to ama laws of exponent, if ama bases yasefana sithatha ibase eyodwa si add ama exponents, njengoba kwenzeka la. Sizothini dx equal to 2x 3 plus into minus 1 kuzoba bani, kuzoba 2 minus x, because we take one base and add the exponents. 1 over 2 minus plus into minus 1 kuzoba bani, kuzoba negative 1 all over 2, negative 1 all over 2. Esinento kanjeyana ngokubuka kwakho lento leni singakhona ukuderive, shuthi ke manje sesingakhona ukuyikhipha la kulento le. The moment you derive uyayikhipha kulento le uma usuderive, shuthi sithini, therefore yansa isizoba bani, izoba u4x 2 minus 1 kuzoba bani, because every time exponent uma sithathe le exponent lesa multiply ne coefficient siyazi vele exponent so imanaza ngo1 ngaso sonke isikhathi uma siderive, shuthi kuzoba bani 1 minus bani negative 1 all over 2 times negative 1 shuthi kuzoba positive, because negative times negative shuthi kuzoba bani positive 1 all over 2 x negative 1 minus 1
kuzoba bani negative 3/2, negative 3/2. Sinento kanjeyana-ke. Uma kuthiwe ishiye i-answer yakho ikanje, kodwa kuya ngabo ukuthi bathini. Uma kuthiwa mhlampe ishiye ama-exponents akhona mhlampe i-positive, njengokuthi yabona nje exponent yala i-negative, wena bathi ibuyisele ekubeni ibe positive le exponent le. Ungakwenza kanjani lokho? Futhi ungayiqhubeka ne-answer yakho ithini? Igcine sithi 4x exponent 1 plus angithi uyazi kune-multiplication sign la, iyakhona ukumultiply lento la nala. Futhi lo x lo engakhona ukumultiply ne-denominator, ephinde futhi ekwazi ukuthi lo x lo le numerator le ikhona ukuya ezansi. Futhi kanjani? Singakwazi ukuthi sithi 1/2 multiplied by x negative 3/2. Futhi singaba lento kanjena ithi x negative 3/2 sinento kanjeyana. Futhi lo x lo singakhona i-numerator kuyisa ezansi ishintshe ibobani, ingaba lento kuba u-2x 3/2 kuzoshintsha i-exponent. Futhi answer yethu ingaba kanje 2x 3/2 la 1 la bo 1 kanje. Ngakhona ukuyishiya kanje na answer yakho kube no 1 lapha.